Sanibonani babukeli, igama lami nguThulisile ngwakaGabuza. Ngiqhamuka le eMaritzburg endaweni yaseHowick. Ngokokuzalwa ngizalelwe endaweni yasemakhaya kaMpande, abaningi bazokwazi eMsunduzi. Ngakhulela eMbali, ngafunda khona ngaze ngayoqeda khona eMpophomeni umatric wami. So bengiyingane ekhaya ekhuliswe kahle, khuliswe ngenkolo, imithetho ekhaya ibeqinile. So okuningi nje bengingahlanganyeli nakho okwenziwa emhlabeni because even noma kuthiwa ngimiswa umuntu wesilisa, ngafundiswa ukuthi uyambalekela umuntu wesilisa. Ngakhula ngithe ngifunda umatric ngo-2002. Kwase kuba khona ubhuti lo okwakuyena nje wayengimise kabi. Kahle kahle wayengimise kabi from ngisafunda u-grade 11. Kwathi ngo-2002 ngifunda umatric ngamqoma. But ekumqomeni kwami kwaba khona ama-terms and conditions ukuthi njengoba ngifunda asivakashelani. So wakuhlonipha-ke lokho up until ngaqeda umatric. Then the following year saqhubeka-ke sajola kahle, kwakumnandi. 2001 sajola ngisebenza nasekhaya kungaziwa, ngangisafihlile-ke nasekhaya akwaziwa lutho nje, mina ngisayingane nje futhi ngisahamba nonomkhubulwane ngiyahlolwa. Up until u-2001 ngawuqeda u-2001 ngisebenza, bejabule ekhaya, ngifaka negrosa, ngathenga nempahla, kumnandi kukuhle kunjeya. Then kulowo mjolo wami sahlala isisu. Ngebhadi ngagxoshwa ekhaya. Kwathiwa ngibuyele la ngithathe khona isisu. Okay, ngahamba ngokusaba ubaba, ngahamba ngayohlala bokamfana. Kuthe ngo-2004. No, isisu ngasithatha ngo-2003. Phutha lami. 2004 bangibiza ekhaya ngoFebruary and kwakuFebruary 14 ngalelo langa. Bangibiza ekhaya bethi siyathutha la sihlala khona eMpophomeni sesiyohlala eMbali. So sahamba nasi isisu sami because bangilanda bokamfana ngabuyela ekhaya. Kanti bangilandela ukuthi sesiyathutha sesiyahamba. Okay. Saqhubeka-ke sajola nomfana. Kwakukuhle nje kumnandi, inkinga ingekho, yize kodwa sasifihlile ekhaya ukuthi siyaqhubeka siyajola. Kwaze kwafika isikhathi la ngibeletha khona. Bangaba nankinga futhi nabokamfana bafika bazongilanda eklinikhi la ngangibelethele khona. Ngabuyela ekhaya, yakhula ingane yami yokuqala ikhulela ekhaya. Nalapho futhi zonke izinto zisahamba kahle. Ekhaya lami-ke mina bengiphathiswe kweqanda kangangoba ubaba ingane yami le yokuqala kwayona wayiphathiswa kweqanda. Wayengafuni lutho ngayo. Kwaba yimina-ke ngoba phela uma umuntu uyawenza amaphutha. Ngaphuma esandleni futhi okwesibili. Ngaphinde ngakhulelwa ingane yesibili. Ngabona lapho ukuthi hayi ngeke. Shuthi ubaba uzongibulala phela la. Ngahamba ngabuyela kubokamfana ngayohlala naye. Hayi sahlala naye side isikhathi. Kuthe ngabo 2013 no 2012 kwaqala kwakhona ukungazwani kahle phakathi kwami naye ngenxa yokuthi wayesethola umsebenzi omusha. Olalonke ubengasebenzi, ubebamba nje ama-piece job lapha nalaphayana. Usizi lakhe bengilwazi kangangoba mina ngadela ikhaya ngazohlala naye, ngamukela usizi lakhe. Uma kuthiwa silala singadlile sobabili. Mina ngaphiwa ezandleni ukuthi ngisebenzise izandla zami, ngiyathunga, ngiyaluka. So bengiye ngithi mekukhona umuntu engimlukile noma kukhona engikuthungile, lelo sente engiphiwe lona ngithathe ngithenge ishebo
ngenzele thina ney'ngane nomndeni wakhe. Cause ngaleso sikhathi uma wakhe wayengasekho emhlabeni, ubaba wakhe wayengekho, ngingazi ukuthi wayekuphi. Okusho ukuthi mina kahle kahle wayebheke loya muzi. So sihlale-ke naye. Kuhamba isikhathi abese eyasho ukuthi hhayi sesiside isikhathi sehleli ndawonye, sengifuna ukovela kini. Hhayi futhi ngijabule, anginankinga futhi ngijabule nje ngale ndlela yokuthi nami ngizoke ngibe umuntu njengabantu bonke. Hhayi lifike usuku, bafika abantu ekhaya. Eyi, kodwa kwenzeka kumina angazi, kwenzeka enye into ngalelo langa engingayiqondanga, kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwavela ukuthi kwakwenzakalani. Kwangiphatha kabi ukuthi ngelanga ayezofika ngalo ekhaya, ngayizolo wayekade enomuntu wesifazane ekhaya kubo. So inhliziyo yami yaba buhlungu lapho, kodwa ngabuye ngaba nokuthi kodwa ngoba ukwazile ukugcina efikile ekhaya, hhayi angikhohlwa ezinye izinto ey'ningi esezenzekile. Okay-ke bafika, uthi emva kwalokho ngabuyela kubo ngayohlala kubo. Sahlala, then ngo-2013 saba nokungazwani. Ebuya emsebenzini angisho ngazo zonke iy'nhlamba, and by that time ngangiyisilenda. Ngangiyisilenda nje ekudalweni wami nje mina ngangiyisilenda, but kuyena ngangingasesona isilenda, senguwumuntu ozacile. Senguwumuntu ozacile, ongenamali, ongenalutho, umuntu ongasebenzi. Sengekho isici angangibeki sona. Ngahlala ngayibuka le nto, ngayibuka le mpilo ngathi hhayi ngeke. Hhayi ayisengangami-ke la. Umuntu mese ezokwazi ukuzokutshela kanje, kade uwa uvuka naye. Kukubi, kukuhle, kunjani umndeni uyakwazi. Ngabona ukuthi hhayi ngeke. Kwasho ukuthi ngikhuliswe kahle, ngikhuliswe ngenkolo. Kwanento ethi akuhambe uye egumbini lakho uyommemeza lo ongabonwayo, ukucele kuyena, ucele ukukhululeka, ucele nje ukuthi uphume kule mpilo ukuthi iyona uNkulunkulu angivezele ukuthi cha hhayi bekezela iyona impilo leyo. Hhayi ngihambe ngoba phela kuthiwa uNkulunkulu uyambiza noma kuthiwa ulaphi. Ngingene endlini encane ngimbize khona. Ngalelo langa sishayene, into ayekade engajwayele ukuyenza. Kuloko kushayana kwethu wafika uSathane uthi khipha umbese ekhabetheni. Ukuthi ngawukhipha nini umbese angazi, kodwa ngazithuka sengiwubekile emqaleni kuyena. Kwanento futhi engikhuzayo ukuthi hhayi bo, wafuna ukuboshwa nje, ukuboshelwa amanyala. Yeka lento oyenzayo. Kanti ngaleso sikhathi uzongiqalaza, uma ethi uyangiqalaza ungibona ngiwubambile umbese. Kwayila silwa khona-ke, salwa. Ngaze ngathola indlela yokuthi ngimuyise, ngiphume ngibaleke. Uma ngiphuma ngibaleka, into yokuqala engayicabanga ukuthi ngiye e-police steshi. Uma ngibuya lapha e-police steshi, use-right, akasenankinga yena, sekuwumuntu ongazi ukuthi nje besingaxabene. Lapho mina emaphoyiseni ngizothi ngicela ukuthatha iy'mpahla zami nabantu abami ngiyahamba. Kanti sixabana nje, kumina isisu sesihleli ingane yesithathu. Kanti futhi okubuhlungu nale ngane akuyona eyakhe. Ngathi cha nami ngeke phela ngihlale ngihlukumezeke kanje, umuntu angithuke ngazo zonke izici angitshela ukuthi akukho ndoda eyothanda mina. Ngase ngithi ngizama ukupheya i-revenge, kanti ngebhadi kuzohlala isisu. So ngaleso sikhathi kube ngathi uyaxola. Luckily uNkulunkulu wangipha indawo engayithola nje, ngayithenga, ngakha u-one room khona. Okuphumeni kwami lapho ngahamba ngayohlala lapho kuleyo ndawo engase ngiyakhile vele. Umuntu kobuyayo-ke exolisa ngamxolela.
wayi-accept-a nengane le ukuthi hhayi yena uyezwa impela ukuthiwa ingane akuyona eyakhe, kodwa-ke yena akakuvumi-ke lokho. Okay-ke saqhubeka sathandana-ke futhi kwakuhle futhi kwamnandi ehambe eyosebenza, abuye njalo ngama-weekend noma ume-off. Kodwa kwakungiphatha kabi uma ebuyile wayehlezi njalo uma ezongena endlini yami afike aqale alunguze, abheke naphansi kwembhede, abheke yonke indawo, ngingazi ukuthi wayekwenzelani lokho. Kanti one day uzongena nesibhamu, afike asibeke phansi komcamelo. Angitshele futhi ukuthi udinwa yini, ngeke yena aze akwazi ukuhlala nomuntu ophethe isisu somunye umuntu. Ngixake ukuthi ngoba phela yena kahle kahle usehlele ekhaya, mina la sengikhona sekuyisekhaya angisekho kubo. Hhayi sihlala, kuthi ngalelo langa engisabisile ngesibhamu, kanti akaphethe isibhamu, uphethe isikhwama saso isibhamu. Ebusuku kungalaleki, phinde ufike usathanda, ngivuke ngibeke amanzi, abile amanzi. Ebese ngiyamvusa emva kwalokho, ngimvuse ngithi hhayi bo, ngeke phela ufike ungihlukumeze bese qeda wena futhi uyalala ubuthongo. Uyabo ukuthi khona le eduze kwakho. Avele athuke-ke ngaleso sikhathi mebona amanzi abilayo. Bese ngithi mina ingoba inhliziyo embi anginayo, ukube kuyangami ngabe mina ngikubhunyelile ngala manzi. Kodwa kukuwena-ke ukuthi uzozikhethela ukuthi iyiphi impilo ofuna ukuyiphila nami, cause mina ngeke ngikwazi ukuhlala nawe lokhu angisabisa njalo ngaso sonke isikhathi. Hhayi axolise kuze kufike-ke la ekutheni khona ngiyabeletha, kodwa futhi angabi nankinga noma sengobeletha. Kube uyena ongigijimelayo, wangithengela iy'ngubo zengane, wangithengela yonke into engangiyidinga, angihambisa ngisho eklinikhi. Wabuya kwamnandi nje saqhubeka sahlala futhi ngahlala kubo. Kuthe ngo-2014 ingane isikhona, ngo-2015 ingane isinonyaka. Waqala futhi, waqala phansi waphuza. Mephuzile njalo abuye azongilwisa, angishaye, athi angiyinto yalutho mina, ngi-useless. Asho wonke amagama lawo ongawacabanga emhlabeni. Wathi esuka lapho wayethi angithathe le ngane yami ngiyihambise kubo mewukuthi ngisafuna ukuqhubeka ngihlale naye. Eyi ngabona ukuthi kumina kuzoba nzima ukuthi ngihlukane nomntanami, ngivele ngimhambise nje kubo, ngibuye mina ngizohlala naye la. Washo nokusho ukuthi uma kuwukuthi le ngane awuyihambisi kubo, kwalo mshado lo awuqhubeki, ayikho nje into engizoyiqhubeka nawe. Ngabona ukuthi ngeke. Ukuhlukumezeka phela lokhu ngizobe ngihlukumeza ingane la. Uma ngithatha ingane yami ngiyihambisa mina ngibuye ngizohlala la, angeke ngize ngikuthole ukhule. Hhayi, ngamtshela ngathi hhayi ngeke mfethu, hhayi ngcono ngihlukane nawe kunokuba ngihlukane nomntanami, because nalaba abakhona akaze ngihlukane nabo. Ngangilokhu ngihleli nabo ngaso sonke isikhathi. Shuthi wabona ukuthi ngimqinisela ikhanda, waqala futhi nalapho wangishaya. Yabo indlela esengishaya ngayo, efaka iquzu, yabona olaziyo iquzu leli lokusebenza. Imilenze yami nayo yayihlaza cwe emva kokuba engishayile ngalelo langa. Ngaphinda futhi ngayothandaza ngathi uNkulunkulu ngiyacela, okokugcina manje ungikhiphe kule relationship engikuyona, sengikhathele yona. Nalapho uNkulunkulu wenza imizamo. Kwangazi ukuthi ungithuma something emnyango ngaphuma. Kwawukuphuma kwami uNosiphela-ke lokho. Angiphindanga ngabuyela khona. Ngahamba ngayocela umakhelwane owayekhona nje eduze engangisonta naye, ngacela ukuquba okwesikhashana ngisazolungisa nalapha endlini, because nasendlini ngashiya nje kubhedile, indlu yawa kusafanele ilungiswe. So ngacela ukuquba kamakhelwane wangiqubisa. Wafika futhi wazoxolisa. Ayi kwasho ukuthi ngeke, inhliziyo ayisavuma okwangempela.
lo muntu usengihlukumeze kakhulu, wangihlukumeza ngale ndlela yokuthi ubesefonisa ngisho iy'ntombi zakhe ethi azingithuke. Ngingazi ukuthi ngoneni-ke kuzona iy'ntombi zakhe. Kwahamba isikhathi inhliziyo yaze yaxola-ke. Ngase sengithola omunye umuntu, nakhona ngiyamthola kodwa inhliziyo ayivumi. Ekumtholeni kwami ngisane-enga yalo mdala ukuthi wangihlukumeza lo muntu. Ngibe ngahlala naye, ngabhrekha yena, ngathola iy'ngane naye, ngahlala naye eside isikhathi, kodwa still umuntu wangihlukumeza ngimhlonipha, ingekho into engikade ngingamenzeli yona. So lo wafika naye ngamchazela isitori sami ukuthi isitori sami sikanje kanje kanje. So angeke ngize ngikhone ukulawulwa umuntu wesilisa njengamanje. Okusho ukuthi yonke into esiyenzayo kumele sivumelane. Uma ukuthi khona angavumelani nakho asheshe aphume because bengingasancengi lutho. Angisenendaba nje ukuthi kwenzekalani mina empilweni yami nomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa nje benginandaba nje naye, ngingamfuni nje. So wazama-ke lokho-ke sancenga-ke naye-ke sanceka, yize naye ngamthola eyinkinga nje naye yomuntu, idlela amanzi amponjwana, kodwa angifuni ukukhuluma kabi, yena waba umuntu o-right. So namanje sisaqhubeka, kodwa nje naye unakho lokho ukuthi eyi ngeke. Yabona nje impilo yakhe nje ayicacile nayo ukuthi wenzani, kwenzakalani ngayo. Ngiyabonga. It's the Blaqlife TV.